Ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe Ngantombela njengamanje sila endaweni yasemdletsheni Mthandeni Summer Experience njengamanje eceni kwami Dr Masondo qhawe lami khamba kanjani hayi vele nto Dr uyikhiphe yeah baba Masondo ngoba le nto sidadaza kakhulu yeah vele mawuthe udengezi nje right yeah baba udengezi yes so qhawe lakithi nje umcimbi qhawe lakithi kulindele ukuthi uhlale usuke lakusasa mhlambe nje ngabe iziphi mhlambe inhlelo elindelekile mhlambe nje usuke lakusasa mhlambe lokho ngoba siyazi ukuthi wena futhi omunye umuntu osekhanda mhlambe ekuhleleni umcimbi ngiyabingelela nje umphakathi wa South Africa yeah usuku olukhulu kakhulu kusasa mfethu indomezo lomcimbi Summer Experience Mthandeni yeah angifuna ukuthi awukho umcimbi omkhulu njengalo yeah kodwa ngithi awukho umcimbi omkhulu njengalona yeah inkulu indaba esemdletsheni kusasa umcimbi omkhulu iSouth Africa yonke izemdletsheni yeah amathikithi agijima kakhulu online namanje sadayisa nasegate namathikithi azotholakala besicela nje ukuthi umphakathi wonke oza la kusasa uphephe abantu bethenga amathikithi abaphethe amathikithi umuntu angalilahli ithikithi abathatha uchance futhi ekuphazamiseni izinto eziningi mhlawumbe nongahleleki nabaqhamuka bezowenza ezokugcwaneka isecurity mfethu ithayithi kakhulu umcimbi kusasa uyaqala ngo12 emini uyozuphela the following day iline up isirasi kakhulu mfethu ngibala bona Mthandeni SK uMahu uLehleza uDenkhayile umzukulu uMenzi mfethu ngabala uThira ngabala kusholela ngozinxumalo oSminoff mfethu engababalanga bengixolela but nje mfethu kusirasi kakhulu oShino Mtekhala baningi mfethu kakhulu kuzobe beshelana inkundla abacula basirasi kakhulu mfethu kodwa qhawe uma usakhuluma ngendaba yamathikithi mhlambe sabona even last year mhlambe ukuthi mhlambe ungathini mhlambe kulabo bantu labo mhlambe abathi hayi qhawe lakithi thina siyamaza uMasondo mhlambe siyazana noMthandeni mhlambe singabalandeli bokuqina mhlambe bamawulisi sisibanayo mfethu leyo nkinga leyo ngena mahala ukhumbule mfethu ukuthi ngoba sisemakhaya nje ziningi izinto ezenzakayo ezisuke into eyintuthuko emakhaya ingena kancane bona bakholwa ukuthi njawo umcimbi umfana wakithi umcimbi weqhawe masingena kana gcina usuku mfethu ukuze kuhleleke kufanele gcina usukungena ngamathikithi nenamba ngokomthetho wemicimbi ihleleke kahle mase ngathi sithi nje ayivele ikhale kuvuleke iningi izinto engonakala mangathi kuthi umcimbi uhamba nje awunamthetho abantu abafisa ukuza emcimbi namthandeni abathenga amathikithi online akhona 100 rand general kune VIP 500 kune VIP 800 egatini kusasa amathikithi azobo awu150 so nje into right ukuthi usheshe ufike uthenga ithikithi thola indawo yokuhlala avoid isiminyaminya kusasa nje mfowethu akukho kuyophazamisa mfowethu sengingaba ke angazi kodwa nje kusasa umcimbi uyahlala mfowethu uyabona nje mfowethu ukuhlele ngendlela esimanga mfowethu uyambona nje ukuthi uhlele ngendlela esimanga mfowethu ngisho ama sponsors ethu Bhutunala usesayithini usuku lesithathu esesayithini yabo nama department ayeza abantu abasponsorishile kodwa ngqondo ukusho ukuthi ibuka ukuthi serious kangakanani uma uBhutunala kusuku lesithathu esesayithini sihleli naye la iqinisekisa ukuthi yonke into kuza ikhulu kahulumeni kuzo uPremier Ngqongqoshe Arts and Culture Ngqongqoshe Agriculture iziningi kakhulu ikhulu imeya so siqinisekisa ngempela ukuthi ezokuphepha nokuhleleka ukuze kupheshwe umphakathi uphephe nabahlonishwa baphethe kuzwela ngokujabula kodwa usathinteka nakhunjana kabakunala abanye ngiyembezwe futhi abanye mfowethu besho ukuthi hayi umcimbi wakhe uyayizwa lonto leyo yabo mfowethu language akamaskandi mfowethu mawunje ucacise nje manje ubhuti esilekelela khona umthandeni nayo uyingxenye yawo nayo singasho ukuthi uyingxenye abanazi bawo ku right akukho wrong yabo umcimbi ukamthandeni singasho okanala futhi nalokho ku right ngoba gcina nawo unala uyingxenye yokuhlela komcimbi ufake isandla serious kakhulu ngaphandle kwakhe lo mcimbi ngaba uhlala ezingeni elingaka yabo so whatever basobe kusho nje mfethu ku right umuntu akakholwa ngokubalekile ukuthi nawo umcimbi because masikhuluma iqiniso la mfethu akekho umuntu ohlela umcimbi osuke engenayo umuntu osuke emsisa akekho umcula maskandi onemali ekuthiwa ngathi uhlela umcimbi nalabo abasho njalo kusuke kunohulumeni nobani into enjalo kunjalo nje mfethu hayi qhawula ukuthi siyabonga kakhulu kusile kusasa hayi kusasa noma kanjani mfethu awufake phela ibheshu noma kanye nje ngizoke ngiboleka ibheshu ngizwe ukuthi ngoba ungizwe ngamiyekisa ibheshu ngathi mfethu angisho ukuthi ibheshu li wrong I understand ulela uZulu mfethu nani but izingane leza manje yakabhebhizeke umuntu ogqoka ibheshu udu yabona yabona kodwa lo vale ayo mfethu ayivala ndoda